Sanibona insizwa, ngithemba ukuthi niyaphila. Cha, thina bafowethu njoba sekule minyaka esikuyo kungaba isono ngisho uNkulunkulu mangathiwa asiyenzi into ekhulisa ingane. Kukhona inkinga njengamanje khona engiyibonayo ukuthi izobulala imiqondo yabafana. Abafana baqonywa ngabantu asebeneyingane, baqonywa abantu asebebadala. Ebese lo muntu omdala osedlule emadodeni mhlawumbe uthola ukuthi mhlawumbe mabili noma mathathu. Abanye ke banezibindi uthola ukuthi amadoda asemahlanu noma isithupha asedlule kuwo. Ebese ezothandana nengane ena 21 yomfana engakazi ilale nentombazana. Athandane nalengane yomfana ngonxa yokuthi lengane yomfana istrong, ivele igazi layo lisashubile, ayikazi yenza izinto eziningi. Ebese uthola ukuthi usekhuluma amagama angalungile kulengane. Ngenxa yokuthi nayo lengane vele ayikaze iyelulekwe, umfana akaze elulekwe atshelwe indlela okuyiyo. Uvele naye umqondo wakhe uvela ulimale. Iningi labo yilabo abanama fake account, othola ukuthi banama fake account, bathuka abantu abadala, bathuka abaculi, bathuka induna, bathuka kwasana. Balale nabantu abangapheki kwabo. Then umuntu ongapheki kwakho uma umfana ulala naye, okokuqala into eyenzakala ukubulala ingqondo. Okwesibili, uma senixabana naye uzokutshela ukuthi unepipi elincane. Into eyenza ukuthi athi unepipi elincane ingoba vele useshintshe amapipi amaningi kuyena, ewahlukanise wabala ukuthi leli lingaka, leli lingaka, leli lingaka. Ebese wena uthola ukuthi awunalo nepipi elincane kodwa ngenxa yokuthi uyawazi ukwehlukana kwawo, ebese ethi wena unepipi elincane. So ke bafana bami, ngiyanicela, ngiyazi ukuthi nicabanga ukuthi nintombi ayisekho. Intombi ikhona ingane zami. Zikhona intombi. Thina njengoba sibadala singaka, intombi eyingangani eyino 21 ziyasithanda. So ke mina ngicela ukuthi bafana bami ke nifunde ukweshela intombi. Ngicela ningazethuki izingane zabantu lezi eziphethe kahle. Ngicela nizeshele, niyishele, niyitshela ukuthi niyayithanda, nihloniphe, nikhulume kahle nazo. Noma ngabe uyayibona ukuthi iyanqaphaza kodwa ukhulume kahle nayo, uyeshele, uyincenge, uzuyibize ngengane kaMama. Uyincenge uyitshela ukuthi ngane kaMama ngiyakuthanda, ngicela nami ungithande ngoba leyo nto noma ingathiwa ayiqomanga leyo ntombi, khona into eyakhayo kuwe njengomfana, khona into eyakhayo entombazaneni ezingeni lokuzethemba. So ke ngizobuya ngizokhuluma ngalento yamapipi amancane. Ngisazobuya ngizokhuluma ngayo. Kodwa nina abafana bakithi enisebancane, nonke nina nisema university, nonke nina niseseyikoleni, ngicela nishele intombi. Noma isiqomile ungasheshe ulale nayo, but zesheleni intombi. Uzuba umnandi bokweshela umuntu wesifazane, uzuba umnandi bokushela umuntu wesifazane kuze kufike inyembezi ngenxa yokuthi akakuzi ukuthi uthini. Uzwe lobo bumnandi lobo bokuthi athi esebona ukuthi usevaleleke ekhoneni, athi ucela ubuye kusasa. Engesho khona ukuthi uzokuqoma ngoba ebona ukuthi sekunzima. Uzwe lobo bumnandi lobo. Uzuba umnandi bokuthi ithi intombi ngicela ungilinde. Ulinde noma ngabe kungathiwa igcina iqomanga kodwa ngenxa ukuthi umhloniphile umuntu wesifazane. Uma ecela ukuthi umlinde, awuzange umethuke, awuzange umnxaphele, walinda ukuthi kuthatha isinqumo esibhekephi, isinqumo vele fanele sithathwe nguye. Awu kodwa ingane zami, niyophinde nimthathe uphakela umntakade. Ake ningitshele nje, niyophinde niyithathe into egxamalaza phakathi kwababhemi. Behlangene bonke. Beyikhandela uzungu bethi akafa umfo kaNtabandaba. Bemkhandela uzungu bethi akabe inkomo yomhlabelo. Ngoba sekubona kathi isizwe sinamasho esikaMthaniya. Ha! Hey, ngiyoke ngifike kobaba ngisho ngithi mina ngibuphilile ubunsizwe ezweni. Ngabuphila ubunsizwe ezweni. Ngiyabuphila ubunsizwe ezweni. Ngifuna lelizwe libuyele kulokho okuhle okwakwenza insizwa ikhipha insonyama icophelele ngoba yazi ukuthi insonyama idliwa abantu besifazane. Hop.